Eminingi lesithathu la ku SABC 1 Mzansi fashion bukeli mangibingelele kuphina kupha bukele khona umhlahlo simo sezulu ngalesi sikhathi uzoqaphela ke mbukeli okhona lapha endaweni esentshonalanga yezwe khulukazi ku Springbok lihle ngempela izulu kanti ke mase sihamba njalo sibheka lapha ko Cape Town ko Gugulethu limboze ngamafu izulu sihamba nje sofia lapha ko Cape Flat singena maphakathi kwehlakho lesilakhele nakhona limboze ngamafu izulu kunamathuba ezivula akuye lapha u 30% no 60% maphakathi kwehlakho lesilakhele njengoba ngikhuluma nawe nje ngempela emini yantambama kanti ubusuqaphela ke kusasa uDawulet Malfana ngani ngoba uzomboza ngamafu izulu kulo lonke lehlakho lesilakhele bese uba nebhati zenkungu esibikiwe ngesikhathi sekuseni endaweni esikhona lapha entshonalanga koloni sosuqaphela amathuba ezivula lapha 30% sufika lapha kuye u60% maphakathi kwehlakho lesilakhele isibhati zenkungu zibikiwe empumalanga yezwe isikhathi sekuseni busucela mfowethu usizo usiqaphele isimo esinjalo salo izulu hamba njalo usufika lapha endaweni eseGauteng nakhona lapha eLimpopo nasempumalanga isibhati zenkungu zibikiwe ngesikhathi sekuseni zobusuqaphela South African Weather Service baqinisekisa mfowethu ezamvula enkhuluma ngazo samsana udumo ngaba yibo ubungozi kuphina endaweni esikhona lapha empumalanga yezwe hamba njalo usufika endaweni esikhona lapha ngempela ko North West uzobusuqaphela ke nakusasa udaba olufanayo lezo zivulo samsana udumo ngaba yibo ubungozi bikiwe mbukelo uyacela bele uthi usizo usiqaphele isimo esinjalo salo izulu amazinga akho okushisa ami kanje kwaZulu Natal ishisele emafini ngayi lapha u31 sofia lapha ngempela ku33 bese uba nguye u30 makukhona lapha eThekwini hamba nje sofia lapha eMlazi etsheni Mnyama uzobusuqaphela amakho lapha ko Bethlehem Emelo koMbombela nguye lapha u23 no27 Gauteng namaphethela nguye u25 no28 zobusuqaphela amakho lapha eCape Town azobe nguye u18 kanti ke kusasa umbukelo khona lapha kwaZulu Natal uzoqaphela amazinga akho okushisa ngempela azobe mahle nje ngaye lapha ngempela indaweni ezikhawona lapha kwaZulu Natal kusasa azobe nguye lapha u30 sofika lapha endaweni ezikuye lapha u38 zobusuqaphela lapha kusasa mokhona eGauteng nakhona azobe mahle amazinga akho okushisa ngesikini nonke emakhaya inkosi Thembuza.